Son. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila wena unjani? Hayi, nami ngiyaphila. Igama lami nguSiphoko. Ngiyakuthanda. Ngicela sithandane. Igama lami nguSiphoko. Kade ngifuna ukuthuka ukukhuluma nawe. Kodwa manje ngalithola. Sicela ungiphe ithuba. Khuluma nawe. Hayi okay Siphoko. Ungakhuluma. Kahle. Ngakubambezela. Vele ngitshela. Lento engikutshelayo. Ngiyakuthanda. Ungathola ithuba nje lokuthandana nawe. Ngajabula kakhulu. Ngithandelani? Lombozo. Mase ngichaza ukuthi ngithandelani mntana womuntu. Ngabe ngichaza amanga. Kade mina ngisena umuntu oqamba amanga. Ngakho ke ngingikwazi ukuchazela ukuthi ngithandelani. Kodwa ngizokubonisa ukuthi ngithandelani. Futhi ukuthi ngithandela kangakanani. Okay Siphongo. Ngiyakunika ithuba. Khona. Ngizokubuza umbuzo. Ungiphendule ngeqiniso. Alright, ngakubuza. Sure ngabuza. Ngiyangithembisa sizophendula ngeqiniso. Yeah, ngikuthembisa. Phela waqamba amanga mina. Okay Mkhonto. Masumdala Mkhonto. Ngiyafuna ukushada. Isifiso sami esikhulu kabi leso. Futhi ngishade unkosikazi. Futhi mase ngishade wena nje. Ngabe nenhlanhla enkulu kabi. Uhle lokho. Okay, nawe umbuzo. Ufisa ukushada nomuntu onjani? Futhi kushada umuntu onjengawe. Khona. Hlahla umuntu onjengawe. Futhi kushada wena. Khonto. Awukho serious. Mina ngifuna ungitshela ukuthi ufuna umuntu onjani, osebenzayo ngoba unasebenzi. Yonke nje leyo nto. Umchaze nje. Okay. I think you understand umbuzo wakho. Thank you. Ngicela uphendule ke. Bese ngimtanze umsebenzi ngithi. Unkosikazi ngifuna ube umuntu oyiphatha kahle. Ongihloniphayo. Futhi uhlonipha nabanye abantu. Okunye futhi unkosikazi ngizobihlala ekhaya. Ngizosebenza mina. Nginemali. Ngizohlala ekhaya kade umuzi nezingane. I believe in it indoda imele isebenze. Unkosikazi ahlala ekhaya. Wayicabanga kanjalo Mkhonto? Why wena usebenze wena? Unkosikazi wakho ungasebenzi? Enye into engayithi show baba ukuthi ngiyavuma uma emsebenzini emkhiphi wabanye ubaba. Ngabona lapho ukuthi nami unkosikazi uzohlala ekhaya njengoma. Mkhonto. I think mina nawe asisahlalelana. Mina ngiyintombazane enamaphupho amakhulu. Iningi into engiyifunayo empilweni yami. Ngifuna nalezi ebukeka ngathi asoze ngayithola. I'm not afraid to dream big Mkhonto. Mina nawe asoze sahlalelana. Mina ngisoze ngabe umakoti ohlala ekhaya ungasebenzi. Ngoba yini? Mina ngicabanga ukuthi lento yomakoti ohlala ekhaya isebenza kudala.
impilo eyayiphila kudala nempilo ephilwa namanje ihluke kakhulu. Angizwa kuthiwa abantu abadala bebekwazi ukulima, befuyile, bekwazi ukuphila ngaphandle kwemali. Kodwa abantu abamanje badinga imali. Abanye bakhokhela ugesi, imfundo, amanzi. Yonke into idinga imali. Anginje ngimenzele ngiyindoda kusebenza. Yes. Ungasebenza wena. Phile kahle nomndeni wakho. Inkinga iqala la uma izinto ingasaphambili kahle. Ngenza mhlampe kulahlekela umsebenzi wakho. Noma mhlampe enze into ebuhlungu. Udlile emhlabeni. Lokho bese kuchaza ukuthi lowo mndeni wakho uyobe usuhlupheka ungenamali. Ngeke ngakusho Mkhonto. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi mina nawe soze sashonelana. Ngishelo ukuthi ngiyithanda. Qonde lokho Mkhonto. Kodwa nginankinga nawe. Singaba kangaka. Sawubona. Yebo sawubona. Igama lami nguSipho. Kade ngikubona. Ngifuna ithuba ukukhuluma nawe. Manje ngalitholi. Ngicela ngiphe ithuba. Ngikhulume nawe. Ngifuna ukuthi ngithanda, nami ngiyakuthanda. Ngiyafuna ukiss. Ukhisi? Kodwa siqale ngihug. Ihagi. Sis, sichamele. Ay. Azen phelile kwami nawe. Yazi lento. Yazi I'm crazy. Babe. Phelile manje u3 months. Ngilile fair fight. Cela kiss wami. Kokho sizothola skeleton. Mkopela ni mfana skeleton. Awulanga fair. Awupheli. Awulanga fair skeleton. Akho kissiki. Yazi babe. Lungile. Yekela. Kahle veda ungithanda wena. Sengibonile. Skeleton vele. Hlezi ngenza izinto for wena. Ngiyala for wena. Kodwa yonke into engenzayo for wena. Awuyiboni. So yenzela mina. Noma so yenzela ukiss. Zozuwenza izinto ngendlela skeleton. Kuyimathu ukiss. Azina na. Vele siyeke. Sengikhathele. Kahle ungithanda. Enza nje ufuna ungishintsha. Ngibe lento engayona. Aw. Sengizama wonke amandla ukukhombisa ukuthi ngikuthanda nana. Ngiyalo. Lindo u3 months. Izaqopha usizwe nje. Inxotho ngifuna ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. If ungayithanda indlela engiyona, shuthi awuthandi mina. Vele ngithanda njengoba nginje. Skeleton, ighost. Hayi lento yakho bele ufuna ungishintsha. Ngenza umuntu engayena. Yabona futhi manje. Ready for kiss? Wazaki. Awu skeleton. Izinyo lami laxeka. Kwashanisana amazinyo manje. Babe. Kahle ngikwazi ukuqabula. Sicela ungifundise ukuqabula. Fala kodwa.